Abafethu ubongani lo. Bengicela ukuthi nge-16 zika December nigcwale emcimbini ozobulawa eKaKhuzani Central Hall eKaKhuzani 2 next to traffic department. Bafethu kuzobe kugcwele kakhulu, kuzobe kumnandi. Wonke nje umuntu ozobe nje umbone ku-post uzobe khona nje lapha emcimbini. Umcimbi qala ngo-10 kuseni till late bafethu. Bafethu ende futhi ngicela nje ukuthi nithenge 3 piece bafethu just the 700. Nayi hoodie bafethu, nayi track pen, konke nje kukhona bafethu. Ne-t-shirt ikhona, mawuzifuna nje oya order bese ke bakusendela zona ngani ngephepha. Yonke into nje oyifunayo bafethu. Cela nje nize nigcwale nje eholweni nizwe lonke nje, nize nonke nje. Ngiyacela bafethu. Sanibonani. Njani? Gama lami mina ngusiyabonga. Sizobe sinomcimbi nge-16 bafethu cela nize nonke. Cela nize nonke. Yabo bafethu uPhungalenja lo sanibona. Bafethu zifikile i-16 abantu bonke bazobe ngekehli, ozoyehla unecala. Ongehli futhi unecala. Ngithi mina asipheleleni bafowethu emcimbini ngomhla ka-16 kodwa ke indaba isekuthenini makuthi i-artist ufuna ukuzoperform, ufuna ukuzoyiveza emcimbini. Ngicela nisheshe ni register kuleyo number esescreen bafowethu, isikhathi siyahamba yabona. So njengamanje bafowethu isikhathi vela sisekho, ama-artist akhona semaningi kakhulu kugcwele ngendlela eyisimanga. Abantu bazobe khona abanye sebethenga amathikithi angazi bangaki. So ngicela ukuthi bafowethu ngo-10 kuseni abantu bebe sebekhona abazobuka ama-artist azobe sevele sekhona ama-artist amakhulu. So makuthi ufuna ukuyiveza once kwashaya u3 ama-artist afuna ukuyiveza bafowethu angekho kuyipost kube sekubhimba impela ngoba lapho kube sekudlala abanye abantu, kube sekuyisikhathi sabanye abantu. So bafowethu ngisacela ukuthi nisheshe nifike. Makuthi ufuna ukuba khona emcimbini ngicela uthathe leyo number esescreenini uregister njengamanje, ubhalise ukuthi uzobuka khona emcimbini ufisa na ukuperform. Uyayibona into leyo. Okunye ke bafowethu makuukuthi uyazazi ukuthi unothando lento esiyenzayo, ungasinika support nayo ihood. Yabona ihood leli alihambi lot, ihood lihamba nebhlukwe, nali ibhlukwe leli linombhalo futhi la omuhle uzoyifundela wena ekhaya. Uyayibona into mina ngazi ukubhala ukuthini la. So ke lezi zinto bese kuba neskipa, sikhona iskipa lapho kuyi-3 piece it's 700 rand. Faka i-order lakho njengamanje sikufakele impahla yakho ephephu, usho ukuthi ukephi, usho nesize nokhala ofunayo, sikusendele wona. Usho futhi ukuthi ufuna sibhala ukuthini la emuva. Impahla yakho sobe sisibhala ke le nto oyifunayo. So bafowethu ngisho athiwa umncane uzelwe izolo, ngisho athiwa ugugile ufa kusasa, woza bafowethu nabangani bakho nize emcimbini nizoza ubunandi bomcimbi sebesikhona, nengane zami zobe zikhona lapho ikhanda liqhuma live. Abacula abaningi bafowethu nibacabangayo labo bangithusela abantu bazongibulala beze emcimbini ngomhla ka-16 bezongishaya kahle, ngizokuthiwa ngikhala kamnandi fana nesidila amageza. So bafowethu ziyakhala ngomhla ka-16 kube kulesihlanu akekho ozobe ngenile, ngisho amaphoyisa wonke umuntu uzobe off. Umuntu ucabanga uhamba ngomhla ka-15 ima ungahambi, uzohamba ngomhla ka-17 uzobukela abantu bebulala uPhungalenja live, uzobuka ikhanda likhala live, so sishanga ezando ngamapiki, ikhanda ngamafosholo, konke kunzima. Woza nabangani bakho bahambe mfana.